We bless the Lord. Amen. Nomnikelo angawuletha bazalwane. Uphethe umnikelo angawuletha egameni likaJesu. Kumnandi basebukhoneni benkosi bazalwane. Hayi. Angikholwa ukuthi ikhona enye into emnandi edlula le. Cela ningithulisele abantwana emuva. Kade sisathandaza nje umoya ongcwele ubeka le magama awu-3 in my spirit. Qale waveza into yokuthi mfundisi i-capacity yethu isinwetshiwe. Wangivezela isibonelo ngalo mama lo wamafutha ukuthi i-capacity yazitsha yaze yaphela amafutha wona esakhona. Okusho ukuthi ukuba izitsha zazisekhona namafutha eziloku eqhubeka nawe eloku engenile nje. So ukuthi umoya ongcwele-ke inhliziyo zethu gogo zinjengezitsha ezisuke zifukamele noma ezisuke zizokwengamela noma kuzothelwa kuzo. So uma ethi umoya ongcwele-ke sezinwebekile kule prayer le. Ukunwebeka kwazo kusho ukuthi wasesesha lamagama awu-3-ke ukuthi okusho ukuthi kuzoba khona i-strength bese kuba khona i-speed bese kuba khona power. So ukunwebeka kwe-capacity, because once our capacity has been enlarged sesizoba ne-strength sokuthandaza ngendlela esingakazi sithandaze ngayo. Sibe ne-strength sokufuna izinto in authority. Sibe ne-strength sa-financial because our capacity has been enlarged. Wayesequota izwi leli bengilibheka nje manje ngi-check ukuthi who ran with chariots wawashiya. Ngiyathola ukuthi u-Eliya wagijima washiya ispeed sezinqola yena ehamba ngeenyawo. So umoya ongcwele ethi he has given us speed. Kusho ukuthi izinto akade singakwazi ukushesha sizithole sizovele sirane sigijime ngamandla sizithole. Ekade zi-long overdue, ekade kufanele kube sesizitholile zathi ukudelaya sizozirecover ngale speed lesi uNkulunkulu asinikeza sona. Ekufanele sifike kuzo zizophuthuma zigijime sifike kuzo i-speed. Then esithathu i-power to command. Uthi ukenlarge kwami i-capacity kusho ukuthi you'll be able to command izinto zenzeke. So khuluma nje kuba ngathi siyadlalela bese zenzeke izinto. Praise God. So bengithi ke bazana ngishare lokho nani ukuthi ikhona into uNkulunkulu ayenzile empilweni yakho kule prayer. Your capacity has been enlarged. Praise God. Sizokhuluma kancane ngezwi kaNkulunkulu bazalwane. Umyalezo enginawo mfishane amavesi amaningi. But ngizozama ukuthi sisheshe siwafunde wonke siwaqede. Ngifuna ukuqhubeka entweni engike ngakhuluma ngayo. I think it was on Friday if I'm not mistaken. Uma Funeka ukhulumile ngayo futhi izolo. Uma ngibuka kusukela siqalile bazalwane kunezinto nje uNkulunkulu lokho egcizelele ezifanayo. Kunezinto njalo ke ezilozivela every day. Lento yokuzidela, into yokufa maqondana noqobo lwakho, into yokusacrifice, into yokuzinikela enkosini.
ngibuka lezo zinto ziyi-highlight yale prayer. So I felt in my spirit ukuthi umoya ongcwele ngiconvicta that we have to carry on in the coast of following Jesus. So ingxenye yesibili, this is part 2 of the coast of following Jesus. Matthew chapter 8 verse 21. Ngizolidinga nelesizulu iBhayibheli ngoba kunamavesi athusayo la ekumele siwafundile. Angazi ubani umzalwane oneBhayibheli lesizulu ozongiboleka. Thank you mfundisi. Thank you so much. Amen. Ngizocela ukunifundela mina bazalwane, ningavula kodwa nizongibekezelela ngiwavula. Awamaningi kakhulu, but sicela ukwavula mina. Matthew chapter number 8 uverse 20 siqala kuverse number 21. uJesu ziningi izinto azenza lapha kuleya chapter ephulukisa umuntu onesifo sochoko, wasuka lapho waya kwinceku yenduna na wayiphulukisa engayithintanga. The very same chapter sizwa eya kumkhwekazi kaPetru wayephethwe umkhuhlane naye wamphulukisa. Emva kwaloko ke sekungena le ndaba ke leyo ukuthi wayesememezela kwisixuku ukuthi akwelelwe ngaphesheya. Bekade ebhizi kakhulu nabaningi, bakhona nabanye abaphilisa babe nezifo eziningi namadimoni amaningi abaphilisa in this chapter. Kodwa simuzwa ke sethi la ebona isixuku wayala ukuba kuwelelwe ngaphesheya. Praise God. So la sifunda khona ku verses noma siqale nje ku verse 18. Kwathi uJesu ebona isixuku simhaqile wayala ukuba kuwelelwe ngaphesheya. Kwase kufika umbhali wathi kuye, "Mfundisi, ngiza kukulandela noma uya ngaphi." uJesu wayesethi kuye, "Izimpungushe zinemigodi nezinyoni zezulu zinezidleke, kepha indodana yomuntu kayinandawo lapho ingacamelisa khona ikhanda." Kodwa omunye wabafundi bakhe wathi kuye, "Nkosi, ngivumele ngiye kuqala ukuyombela ubaba." Kepha uJesu wathi kuye, "Ngilandele, yeka abafileyo bembele abafileyo babo." May the Lord bless the reading of his word. Amen. Sizwile bazalwane, uJesu ubona isixuku simhaqile useyala ukuthi kuwelele ngaphesheya. Emva lo sekuza umbhali, the scribe, uthi, or the teacher if you prefer to use that word, uthi, "Mfundisi, ngizokulandela noma uya ngalaphi." uJesu, "Impungushe zinemigodi nezinyoni zezulu zinezidleke, kodwa indodana yomuntu ayinayo indawo la engacamelisa khona ikhanda." Sekungena umfundi ukuthi, "Jesu, ngidedele ngiyombela ubaba kuqala bese ngiyakulandela." Uthi uJesu, "Ayeka abafileyo bangcwabane bodwa." Praise God. La bazalwane, ama-requirement okulandela uJesu sikhulumile ngawo kakhulu ukuthi ukuzidela, ukufa maqondana noqobo lwakho, ukufa maqondana nempilo yakho nje, and also forsaking certain things. Those are the requirements of following Jesus Christ. Nokuprioritize uJesu noma izinto zikaNkulunkulu. And lezi zinto ke zama-cost. Uma ufunda isihloko mhlambe angena umuntu oyihloko, kodwa sale ndaba ebesifunda sithi ukumlandela uJesu. So, formula to greatness is living
a sacrificial life. Indlela nje yokuthi ube mkhulu noma usetshenziswe uNkulunkulu ukuphila impilo yokuzidela. Ngifuna sibuke labantu laba bowu-2. Lo umbhali nomfundi. Bobabili bakhuluma ngokulandela. Lo oqala uyavolunteer ukuthi uzomlandela uJesu without anyone asking him. Praise God. Ngicela siqale sibuke yena nje. Uveza isign yokuthi he really wants to follow Jesus ngokusho kwakhe. Mawuzwa amazwi akhe ethi mfundisi ngizokulandela noma uya ngapi. There's nothing wrong kuleyo nto leyo. Actually into vele uNkulunkulu ayifunayo. But uJesu ubona into engaphezulu kwale eshiwoyo. Ubona ongaphezulu kokushiwo yilo teacher lo. Because he was a teacher, he was a learned man. Ube umuntu womthetho. Lo muntu okhuluma lamazwi lawo. So he was not pressed ukuthi alandele uJesu because uJesu azange asho ukuthi ngilandeleni. uJesu wakhipha icommand nje ethi siwelela ngaphesheya. Then lapho noma engashongo but ngiyacabanga ukuthi kwase kuyindlela yokuthi ufuna ukubona ukuthi who is for him and who is not for him. Who is after me ngoba ngila kule ndawo uma sengikwenye indawo angangilandeli. Akakushongo lokho but ngiyacabanga ukuthi wayeseyibeke ezithebeni because mind you he's not only speaking to his disciples here, he's speaking to everyone. Njoba sibona umbhalo ephendula nje ingoba ubekhuluma nawo wonke umuntu uJesu, bekhuluma necrowd. And nalo mfundo okhulumayo la asitshelwanga ukuthi omunye wala about 12 could be one of his followers because umuntu obelandela uJesu was regarded as their teacher. So everyone who's following him is a disciple, was his disciple. So lona ke he was not pressed or asked to follow, but he decided voluntarily. Mhlambe ezinye zezizathu njengoba ngisho ngathi uJesu khona into ayibona engale kwamazwi ukuthi ngizokulandela noma uya ngapi mfundisi. Abantu abangayibonanga nathi mhlambe singeke size sibone. This man, it could happen ukuthi he saw Jesus doing so many miracles and wonders. Because in this chapter, Jesus niggas ngizmentionile ezinye zazo. So many things. Waphilisa abagulayo, abanezifo zochoko baphulukisa. So it could happen ukuthi this teacher saw these miracles and he said no, he saw an opportunity that if I can follow this man, I might as well be popular or I might as well get riches. Because abantu banenhloso ezahlukene ukulandela uJesu nokuza endlini kaNkulunkulu. They come with so many different intentions. So uJesu washo ukuthi ke uperceive ebona nenhliziyo beyond the words. Because you can say the words but uma amazwi akho engeyona lento esenhlizweni, God can easily see that and you can only deceive yourself but not God. So, mhlawumbe kade bona ama miracles and Jesus saw his heart and he answered the thought of that heart. Izimpendulo mfundisi ngizokulandela noma uya ngapi. That is very good. Actually ilento uJesu ayifuna kuthini. Kodwa uJesu uyadlula emagameni uya enhlizweni. Uthi awusuba hasty kangaka. Wa rushed kangaka. You haven't learned the things from me. Mhlaba wangimamukeli ngingami nokuthi ungamukele yethu usuzikhomitha kangaka. Mhlawumbe khona into after yona. uJesu usephendula izizindlo ke zenhliziyo yakhe. Uthi izimpungushe, foxes, have their holes, and the birds have their nest, but only a son of man has no place where he can lay his head. uJesu uphendula leya nto leya yokuthi uma mhlambe kade enhlizweni yakhe ecabanga ukuthi uzoshesha nothe ngoba ehamba noJesu, uthi anginalutho mina, anginangisho indawo yokulala. Indalo, creation or creatures
the foxes, iy'lwane eziwubutha eziyizitha nabantu, wenze example ngazo. Even iy'nyoni zezulu zinedleke. In nature, God take care of the nature. But me, as the Son of Man, I have no place. Anginangisho indawo yokubeka ikhanda. So what is it that you are after? Are you after what I have, or you want me njengoba nginje? Yini enza ukuthi ungilandela ngoba ufuna izinto zami enginazo. Uma ukuthi ufuna izinto enginazo ke anginazo. Yabo ufuna ama intentions abe pure okumlandela. And this man had his agenda of following Christ. Mhlawumbe kwakuyivisibility yokuthi abonakale naye. And bazalwane lento isekhona namhlanje ebandleni kaKristu. Some people follow Jesus because they want something from him. Lokubona ngokuthi mhlazana wabanika kube bagcinile sebehambile. So ukumlandela kwethu akube pure. Ningizwile bazalwane? Ukulandela kwethu uJesu akungabi nolunye uhlelo that is hidden olaziwa imina ngedwa ukuthi no, I'm serving Jesus in this church ngoba ngifuna imali. I'm serving here ngoba I want popularity noma ngifuna ifame. Our intentions, uma sizosetshenziswa uNkulunkulu, we must be pure in our following, in our intentions of following. We must be pure. Asibe hungry for him, nothing else. Praise God. So Jesus corrected him ngale mpendulo yokuthi impungushe zinemgodi nenyoni zezulu zinezidleke indodana yomuntu ayinandawo la ingacamisa khona ikhanda. So bazalwane, don't follow him because you want to gain something out of him. Asingamlandeli ngoba kukhona into esifunayo. Amen. Lo wesibili ke ngishilo ngathi akushiwa ukuthi he is one of the 12, but kuthiwa nje is a disciple. Usezwa lento uJesu yonke lento isuswe ukuthi aswelele ngaphesheya. Because impendulo yalapho noma yes, i-response yaleyo command iyona ebizodetermine who was for him and who was not for him. And we find two people here responding in following. The first one is so hasty and eager to follow. Nzokulandela noma uya kuphi. But that one is the one that Jesus has a problem with. And the second one has excuses in following Jesus. And Jesus is speaking those excuses or those reasons as excuses. So, in other words, these two, uJesu uthi, you are both not willing to follow me ngendlela engifuna ningilandele ngayo. Lo umfundi uthi ke uzwa into ukuthi siya ngaphesheya. Ubika izabazaba ke uthi hey Jesu, allow me to sort out my issues first. Then I will follow you. Generation yethu ke le. Allow me to nurse my fatigue. Allow me, Lord, to rest first. Then I will follow you. Allow me, Lord, to do my washing on Sunday. Allow me to go to that funeral, Lord. Then I will follow you. Igama eli-offend uJesu la ileli elithi first. Ngoba uvele wamthatha nje uvele wamthatha uJesu wambeka ngaphansi kwazo kwalento akhuluma ngayo. And Jesu ke wavele wathi uJesu no yazini ngizwakala harsh. Uthi yeka abafile bangcobane bodwa. Isizathu le ndoda sokuthi angamlandeli njengamanje. Mina as a man, as umfundisi, ngizosunderstand. So uyongcaba baba wakhe, okay, yawo. Engathi konke ngahamba kahle. Go in peace. But uJesu understand. Ngoba
uhlushwe ile nto ya first. Allow me first to go and bury my father, then I will follow you. That is not the order of priority uJesu ayilindele kuthini uma simlandela. He must always be the first one before your parents, first one before your wife. He must be the first one before your husband. He must always be there. Labo oqala empilweni yakho. He wanted to sort out his issues first before he could allow himself to be close to Christ. Kanti on the other hand, uJesu ufuna ukuthi kube olwakhe uhlelo olihamba phambili. uJesu wayeconcern kakhulu bazalwane ngalomzalwane. Abantu besilisa, especially if you are a firstborn, we don't know ukuthi wayewesingaki. But irresponsibility yokungcwaba yayiba nalo mdala. Lana ke futhi kungenzeka ukuthi ubaba wakhe wayengakashoni. Mhlawumbe wayesegulela ukufa. So he wanted to sort out all ama-funeral arrangement because babesimtshelile ukuthi ngenzeka ubaba wakhe ashone noma yinini. Number 2, kungenzeka futhi ukuthi wayeyela ukuthi khona ezothola i-inheritance, ifa likababa wakhe abe khona ubaba wakhe emefa. Nikhona bazalwane. Kungenzeka futhi ukuthi wayekade esefile. Wayesenza ngoba kwakunale tradition yokuthi after a year lo omdala uzobuya bezokwenza something ethuneni likababa wakhe. So kungenzeka ukuthi he wanted, but whatever activity noma ritual ezokwenziwa uJesu wayedisregard because angifuni ukungena kakhulu kuyona ekuthenini wayekade eyomngcwaba noma wayesengcwatshiwe ngoba ipoint lami alikho lapho. Ipoint lami lisekuthenini uJesu uthi noma kuthiwa isiphi isizathu noma kuthiwa yini oyenza kini ekhaya ngobaba wakho noma kuthiwa ibaleke kanjani kuwena kodwa fanele ibe eyesibili. Kufanele ingabi ngaphezu kwami. Ofuna ukulandela mina akabeke mina phambili ngaphezulu kwazo zonke izinto. That was the point uJesu ayekade eliveza. Our service to Christ must be a priority. It calls for a sacrifice. If Jesus wanted this man not to put his father first, that means we must sacrifice more important things and plans. uJesu ekwazi ukuthi kumuntu oshonelwe, ake sithathe ukuthi wayeshonelwe ke bazalwane. Ushonelwe ubaba wakhe. uJesu ekwazi ukuthi ethi no, you are too busy to go there. You have an assignment to do here. I have something efanele ngikhulume nawe lenkonzweni on Sunday. So you can't go to that funeral. You can't attend that matter, that meeting. I have a serious matter to discuss with you. uJesu ekwazi ukusho njalo, how much more thina ke izinto lokho sitshela kufanele ayikho into efanele uma ukufa ekwazi ukuthi uJesu asikubeke eceleni bese silandela yena. Yinenye bazalwane kanti. Praise God. Yeka abafileyo bangcwabane bodwa. Sabuhlungu le statement. Yeka abafileyo bangcwabane bodwa. Yabona singathi sinane anger ukuthi lo muntu doesn't understand, is not ready. Akalungele ungilandela umuntu osabeka izinto ezithile phambi kwami. Hayi bazalwane, sabeka wena qala inhlelo zakho. The cost of following Jesus. uJesu bazalwane uthi methi yeka abafileyo bangcwabane bodwa. Put me above all. No one must take my place, even your family. That's what Christ was saying. The order lay of priority. Ruth 1 verse 6. Sizosheshisa. uRuth ke unako ukuduka. Kuyananyathelwa ngenxa yokuthi ngiyazivulela uyangilahlekela uRuth. Okay. uRuth 1 sizoqala ku verses number 6. Kuyanamathelwa bazalwane. Ukulandela kubiza ukunamathela. Okay. Simangele ngicela uzongilekelela la. Ukuze siqede ngicela uzongilekelela. Ruth chapter 1
verse number 6. Uzongivulela nje kuphela. Namhlanje ngifuna ukufunda ngesiZulu. Uzwile-ke umfundo weBhayibheli. Modlula ngale koJoshua uqhubeka uthi. Okay, ngicela ninginake-ke bazali bami. Into engifuna ukuyiveza la kuRuth ukuthi the cost of following Jesus afuna sinamathele njengoRuth enamathela kuNaomi. Niyibona leyo nto leyo? She had all the reasons to live. Hlaba ningizwanga bazalwane. Wayenezathu zonke uRuth zokuhamba. Ngoba wayindoda ayingasekho. Wayeseshonelwe indoda yakhe. And uthi lo mama, thank you. Uthi lo mama noma kuthiwa ngiyakhulelwa namhlanje ngiba nengane, ngizoyilinda yini izikhule uze ngishade naye. This woman wayenezathu zonke zokuhamba. Kodwa konke ngifuna sifunde. Ngicela sifunde ku verses number 6. Wayesesuka nawomalukazana bakhe ukuba abuyele ezweni lakaMowabi ngoba selikhunjuliwe iBethlehem kade linendlala. Ngokuba wayezwile ezweni lakaMowabi ukuthi uJehova uhambele abantu bakhe ukuba abaphe ukudla. Waphuma endaweni lapho wayekhona, omalukazana bakhe benaye behamba ngendlela yokubuyela ezweni lakaJuda. Bawuthula bomalukazana uRuth noOrpah. Right? UNaomi wathi komalukazana bakhe, hambani nibuyele kube yilona lo endlini kanina. uJehova makanenzele umusa njengalokhu nanenzela kwabafileyo nakimi. uJehova makanike ukuba nifumane ukuphumula kube yilona lo endlini yomyeni wakhe. Wayesebanga badazuluka bakhala. Yabona, she's giving them a blessing yokuthi uyabakhulula bayahamba. Bathi kuye, hayi kube kepha sobuyela nawe kubantu bakini. Wayesethi uNaomi, buyani madodakazi ami, nohambelani nami na. Ngisenamadodana ezibilini zami ukuba abe ngabayeni benu na. Buyani madodakazi ami, hambani ngokuba sengimdala ukuba ngingaba nomyeni. Noma ngathi nginethemba, noma ngingaba nendoda kulobu busuku ngizala amadodana, beningawahlalela aze abe ngakhulileyo na. Beniyakuzivimbela ningabi namadoda. Uyabona uyabakhulula ukuthi you are free to go. You are young. You can still get umshado. But please take note of verses number 14. Badazuluka baphinda bakhala, bowu-2 bayakhala. uOrpah wamanga uninazala, kepha uRuth wanamathela. KunoOrpah endlini yenkosi kule generation esiphila kuyo, who cry and who hug, but they still live. Bese bakhona a type of Ruth ethi dazuluka ikhala kodwa ibinamathela. Alibonke igama lenkosi. Uze uyamncenga lo mama uthi umnaweni uhambile. You are free to go. Uyabona uthi lo mama usho into ebaluleke kabazali. Uthi uNkulunkulu wami uzoba uNkulunkulu wakho, abantu bakho bazoba abantu bami. In other words, wherever you go, I will be there with you. That is the attitude that we must have in following Jesus Christ. Ukuthi ayikho into ezozongisusa kuyena-ke mina manje. Ayisekho. And wazithola imphumela yokulandela ngoba insimi kaBowazi ayekade ekhothoza kuyo kade ezisebenzela nje yagcina sekuyeyakhe ngenxa yama benefits of following close. Hallelujah. Those who follow him must hate their father and their mother. Ngisho ngathi ngifuna ukufunda amavesi athe uba hlungwanyana. Ngicela siyeni kuLuka 14 verse 26. Khona uzobona lento uJesu ayisho kulomfundi ukuthi yeka abafileyo bangcwabane bodwa. Ikhona futhi la. Uye wayiphinda futhi nala kuLuka 14 verse 26. Luka chapter 14 verse 26 uthi
Uma umuntu, okay, asiqaleni ku-25. Kwakuhamba naye izixuku eziningi, waphendula wathi kuzo, uma umuntu eza kimi, okay, olandelayo le. Uma umuntu eza kimi engamzondi uyise nonina nomkakhe nabantwana nabafowabo nodadewabo, yebo nokuphila kwakhe, angebe ngumfundi wami. Uyayizwa leyo nto? Shuthi fanele uzondi the whole family. Usho njalo uJesu? No. Lela gama hate lapha, it's mise, osho loveless. Usho loveless. Asilifundeni ke kahle ke sesifaka loveless, ukuthanda kancane. Uma umuntu eza kimi engathandi kancane uyise nonina nodadewabo nabafowabo noqobo lwakhe, angebe umfundi wami. Lezi zinto usho ukuthi uJesu akufanele kube khona into eoccupy indawo yakhe noma eba ngaphezulu kwakhe empilweni zethu. So uma uJesu ke ethi yeka abafileyo bangcobane bodwa, uyabona ukuthi ukhuluma ngothando la ukuthi no, kahle i-commitment yakho kakhulu ila. It's not somewhere else. Yonke into iza kamuva kuwena, bazalwane. Engathi 2023 singaba abazalwane aba-committed ngokuthi izinto zenkosi izona esizibeka phambili ngaphezulu kwezinto zethu. Praise God. Ngifuna siqede. Ukulandela uJesu ke kufuna isacrifice. Lo wokuqala wa-decide ukuthi uzomlandela uJesu, even though ke i-heart attitude yakhe mhlawumbe ayingekho right, but there is a sacrifice you must offer, or it's one of the requirements, sacrifice. Deciding to follow Jesus must be your personal decision. Isinqumo sakho leso. Ngicela sivule amakhosi okuqala. Ngizovala ngawo lama verse. Amakhosi okuqala chapter 19 verse 19. Amakhosi okuqala sahluko 19 uverse u19 nalo. Ngifuna univezela enye into la futhi ku-Eliya no-Elisha. Sikhuluma ngokulandela uJesu njalo bazalwane. Amakhosi okumlandela uJesu. Verse 19. Wayesesuka lapho wamfumana u-Elisha indodana kaShafathi, wayelima ngezinkabi. U-Elisha ubhizi uyalima nabazali bakhe. Right? Ezingamabhanqa 12 phambi kwakhe. Yena esebhanqeni le-12. Eliya wadlulela kuye, waphonsa ingubo yakhe kuye. Wayeseshiya inkabi, wagijima wamlandela u-Eliya. Wathi ake ngange ubaba nomama. Allow me to say my goodbye. Kusho Elisha, kusho Eliya. Wahaga ubaba wakhe noma wakhe, and he followed this man. Izwa ke le ndoda uthi thini? Yathi kuyena hamba ubuyele emuva. Ngokuba ngenzeni kuwe nawo? What is it that I have done? Obazalwane, uyazi ufuna ulandele ngisho ungazathi useyakuphoqa. Yamuzo Eliya uthi no, go back. Hamba ubuyele ekhaya ungangilandeli. uJesu asisifundiseni ukumlandela noma kuboya ngazathi izinto esizithandazelayo akazenze makuthiwa ngathi uthule, but asimlandele khona ethule. Ukuphoxa lo khona inceku angazi uma uDavid yini lo owayirebuke ithi yamlandela wayinqaba athi no buyele emuva yalandela ngenkani wagcina seyiyekile. Sibona uEliya nala he is refusing this man to follow him, but this man ngenxa ukuthi umuntu olandelayo usedecide, it's a personal decision ukulandela noma abaye bangathini, but uyalandela noma kuthiwa lo mlandelayo ubonakala ngathi uthuli noma akaphenduli noma uyakuphoxa, but keep on following him because there are great results ekumlandeleni. Amadodana abaprofethi, this relationship iyakhula eloko elandelile uElisha. Ngesikhathi sikhula sekufika isikhathi sokuthi uEliya asuswe. Lithi iBhayibheli ngicela siye ngale ku2 Kings
chapters number 2, verse 1, esezosuswa. Even amadodana abaprofethi ayekhuluma no-Elisha ethi uyazi ukuthi inkosi yakhe izosuswa phambi kwakho. Le ndoda ngenxa ukuthi he is determined to follow, ithi no, I know, keep quiet. Uyabathulisa abantu abakuvimba ekutheni ulandele. Uyazisusa izinto eduze kwakhe ezikuvimba ekutheni ulandele. Ama-hindrances nama-weight amaphambi kwakho, even people that surrounds you, sometimes you have to silence people who will discourage you to go to church, people who will discourage you to have faith in God, people who will discourage you to study, people who will discourage you to always be in the presence of the Lord. You will have to silence them sometimes. Chapters 2. Asifundeni kancane bazalwane. Kwathi lapho uJehova ebeka umkhuphulo Eliya, sekufika insuku zokuthi amkhuphule uJehova ezulwini ngesivunguvungu, Eliya wasuka eGilgal noElisha. Eliya wathi kuElisha, ake uhlale lapha ngokuba uJehova ungithumele eBhethel. Uyabona, man of God is trying all means that this man must not follow him. Uthi awukuhlala kancane la khona uNkulunkulu khona assignment asangithume yona eBhethel. Uthi uElisha, uyazi bazalwane, umuntu olandelayo ngeke ukwazi ukumvimba. Uthi no, phila kaJehova nokuphila komphefumulo wakho angiya kuyishiya omyeka omlandela. Akakhuzeke akajikiseke umuntu olandela very close. Izwa amadodana abaprofethi verse 3. Aphuma-ke aya ku-Elisha, ayamyeka u-Eliya, aya kulolandelayo, because laba abakhuluma bazohlale beza kulo nabakudiscourageayo nabaqeda amandla bazohlale beza kuwena olandelayo. Abanankinga nalo mlandelayo, banenkinga nawe ukuthi uyalandela. Amadodana abaprofethi aya eseBhethel aphuma aya ku-Elisha athi kuye, uyazi yini ukuthi uJehova uyakususa inkosi yakho kuwe, not tomorrow, today. Iza umuntu olandelayo, yebo ngiyazi, thulani. uEliya wathi kuye, Elisha, ake uhlale lapho kwesibili manje, ake uhlale lapha ngokuba uJehova ungithumile eJerikho. Wathi kuphila kaJehova nomphefumulo wami angiyakuyeka. Praise God. Uma sebefika lapha emfuleni, and ngiyayithanda lento ngoba bazalwane, laba kade bemdiscourage mfundisi, nabakade beyama-hindrances ekulandeleni kwakhe, bakhona ngisho sephakanyiswa. Umehluko ukuthi they are at a distance and they can't be part of what is happening, because umuntu who's always following from afar uzohlala ibusiso ebukela kude, ebona abantu bephakanyiswa phambi kwakhe, ebona abantu uNkulunkulu ebasebenzisa phambi kwakhe. Bona uyazi ukuthi umuntu ohlale ahambela kude anganeminyaka ewu-20 esindisiwe, kodwa ngenxa ukuthi ulandela kude, kufika abantu abano-6 months uNkulunkulu abaphakamise phambi kwakhe. Lithi iBhayibheli base bewu-50 abaprofethi laba, bayabuka lento ezokwenzeka. Lithi iBhayibheli uma befika eJordan bayabuka laba abawu-50. This man is still following. Even his mentee rebuker, even his mentor rebuker, ethi stop following me, but akakuthandi lo rebuke uyaqhubeka uyalandela, because uyazi ukuthi ufunani. There are rewards in following Jesus Christ. Uma befika khipha lithi iBhayibheli, wathatha imenhle yakhe uEliya ushiba phezulu. Emva kwaloko wavuleka iJordan bawela. Laba sebebuka nje sebengaphesheya, babembona esuswa phambi kwakhe. Lithi iBhayibheli before wasuswe uthi cela noma yini. Before ngisuswe uthi lo umoya wakho uphindwe kabili phezu kwami. Let your double portion, or let your spirit be doubled upon me. And this man is saying, hey, ucela into enzima. Lento icelile ifuna somebody who will ensure that he sees me
until I disappear. So ngamanye amagama uthi lento oyifunayo izotholwa umuntu that is closely following. So ufuna ukubona ukuthi willing yini ngempela ukulandela until the end. Because labaya abangaphesheya komfula bayalandela nabo, but they are not following close, so they don't qualify to get the mantle. Because abantu uNkulunkulu azobasebenzisa abantu who are willing to follow close until the last day of their lives. Lithi iBhayibheli wathi uma ungibonile nje uzoyithola. Sabe sakhuluma kunjalo kwafika the whirlwind yabahlukanisa wathatha umuntu kaNkulunkulu. Hallelujah. He was so determined ukumlandela. Asivale ngoPeter. uPetro kuLuka 22 verse 54. Masingasamvulanga. Lithi iBhayibheli he followed Jesus. Ngesikhathi uJesu sebemthathile, he followed at a distance. Mofunda verses 54 walapho. Wamlandela buqamama. Ngoba sezimnethe uJesu uselandela buqamama. And uma esuka lapho, because bazalwane, there are dangers in following from afar. You will lose the communication. Ngeke umuzwe uNkulunkulu ekhuluma nawe, ngeke ukwazi ukumuzwa ekhuluma umoya ongcwele ekhuluma nawe, ngeke uzukwazi ukinterpreta the scriptures through the power of the Holy Spirit, ngeke ube nempilo yokuthandaza ephilile if you are following from afar. Umuntu ongalandeli eduze, umuntu ongenabudlelwane obuseduze noNkulunkulu akakwazi ukwazi izinto zikaNkulunkulu. uNkulunkulu ngeke akwazi ukumthemba ngezinto zakhe, but uma ulandele eduze, it's easy for you to hear ukuthi uNkulunkulu uthini, into ayifunayo nento angayifuni. So uPeter was following from afar. uJesu bamthathile, he's following from afar, and kunomngozi ukulandela buqamama. Now uma elandela buqamama uPeter, lithi iBhayibheli ngesikhathi lokho elandela yena akayekile ukulandela, but he is not close. Khona abantu abangayeki ukuze enkonzweni, but beza casually, beza religiously. Ingqondo yabo inobusonta ukuthi ngizothikitha. Abanye they go as far as ukuthumela imali yabo as umnikelo ukuthi mabebona iminikelo yami bayobona ukuthi ngisekhona. Those people are following at a distance. They don't care if they are players. They don't care ebandleni ukuthi kunenhlelo. They don't care what is happening, but bazoqhamuka whenever they feel like. And there are dangers in that following. That following is very dangerous because izokwenza ukuthi water strange fires. Lithi iBhayibheli uPeter wahlala emlilweni wothi umlilo nabantu angabazi, wothi umlilo basiwe nabantu angabazi. Ukulandela afar akuzogcina ukuthi ugcina ukulandela from afar. You will sit enkundleni yabakolodayo. Athama wambusiwe umuntu ongahambi ngezeluleko zababi nongemi endleleni yezolo, ongahlala enkundleni yabakolodayo, strange fires, othi imlilo engaziwa. Waye ukulandela. Istage sokuqala lesokuhlubuka to follow from afar. Abanye uma kade bejwayele umuntu ohlubukayo, it's very easy umbona, especially uma kade umuntu busy in the church, because into abayenza umfundisi istage sokuqala sokuhlubuka uma umuntu esezothi ukuhlehla umnaka ngokuthi kade umuntu ophawulayo uma kunama meetings angabe saphawula. Hayi ngivumelana nayo yonke into nje nishoyo. All along besuthatha umbono wakho besuzwa futhi manje usuvumelana nayo yonke into. Omunye afike ahlale lapha ya uyabo uloke ehlehla. uPeter wayeloke ehlehla kuJesu wagcina ephume ngomnyango. Njobe sothi umlilo nje
Uselapha ngasemnyango. Ngoba indaba zasemlilweni akuzona lezi zalapha la kuJesu la ejwayele ukuba khona. Indaba zasemlilweni zifana neindaba zasemasaluni. Esaluni thola ukuhlobo le mofuna indaba oboye esaluni. Sma. Mofuna indaba nje zabantu uboye emasaluni. He followed from afar. Uma esehlela emlilweni sekumnandi emlilweni. Bese kanti khona ababonayo ukuthi ayi lo kuyena walalo. Kwathiwa nawe kade uhamba naye. Waphika because awuzogcina ngokulandela from afar. Uzogcina umphika uJesu. Ubungozi nje bokulandela from afar. Uzo-end up ungathandazi, uzo-end up uyiBhayibheli ulifunda moyoshumayela, uzo-end up ucritical, uzo-end up usonta. Ayikho ebuhlungu njengokusonta kulesi sizukulwane esikusonta. Ukusonta abazalwane idimoni elibi kabi ukusonta uthi ngiyasonta. Ukusonta ukurawonda, ugidagida endaweni eyi-one. You are not growing. Umuntu olandela from afar ugcine sesonta. Uzo noma ethandaza uthi hayi ulandela kude. Awulandela kude. Thewa nezwini lakho, thewa ezwini lakho. Utheni ezwini lakho? Uthe ezwini lakho. Sifuna ukuthi utheni ezwini lakho. He is following from afar. Wagcina semphika kuPetro. Wathi umlilo engafanele. That speaks of wrong company. That speaks of lustful desires. Ma-fires, awathi ama-fire angafanele. That speaks of ukujwayelana ababi. Let iBhayibheli konakalisa ukuziphatha okuhle. When you're following from afar, people will see you. Uzozwa ngabo futhi laba bangakholwa. Moloku ulandele usulandela from afar. Khona nje kade ngiyibona beyipostile, bengiyifundele izinto lezi. Kuthiwa amantombazane ningabaqomi laba basindisiwe akuvumelekile. Kutshelwa amantombazane ukuthi ningabaqomi abafana abanishelayo besindisiwe akuvumelekile. Because when you're following from afar, people will see you. Abanye bazosho ukuthi hawu hayibo ngoba wena uyakholwa nje waphuza bo manje. Ngoba wena uyakholwa nje wangishela manje. Ngoba wena uyakholwa nje wayekhuluma kanje. Yebo? Ucorrectwe abantu abangakholwa. Kwakusho bona bethi nawe kade uhamba naye. Ngisho sephika wavele waphika isokwakhe, waphika njenganaye. Even esevula umlomo wavele wavula njenganaye. Ngoba ubizela ukulandela kodwa walandela from a distance. From when you follow from afar, uzomphika uJesu. Last man ngenyawo zethu. The cost of following Jesus. Kubiza ukuthi unqume. I've decided. I don't know about you. 2023, come what may, I've decided to follow the purposes of God. Nothing else. Isandle gejena sasuki. Njoba sila nje ku day 8. Ade ngitshela mangifuna ngithi because we have a covenant with God. Sathi 10 days. We must honor the covenant with God. I want us to pray with our eyes closed. Sinqume futhi. Lord, I will follow you. Sisho njengana lo yambhali, njalo yathisha, kodwa thina sisho from a genuine heart. Wherever you go, I will follow you. Sisho njengo Elia, wherever you go, I will follow you. Sisho njengo Ruth, wherever you go, I will follow you. Singenzi njengo Peter, silandele eduzane.
ukulandela eduzane kwenza ukuthi you rub off the anointing, you rub off the power, you end up speaking like him, you end up talking like him, you end up his character being displayed on you. Ugcina usufana naye when you follow him close, when you pray every day, when you read the word every day, when you come to church every day, you will be established. The kingdom of God will be established in your heart. And you ngeke uzufane nabantu. Ngeke uzufane nabantu. Wenze kahle wenza kule prayer. Wenze kahle wazikhomitha kusuka ekuqaleni. Wenze kahle wala namhlanje. Because I said bazalwane, I'm saying it again. God is going to grant us speed. Indlela etuthandaza ngayo ngeke isafane nendlela ozothandaza ngayo manje. I want you to believe that you have acquired speed. You have acquired the strength. Your prayers. Uyazi ukuthi ngisho usiphelile prayer and fasting, you will carry on in that strength. Uzozwa nje kulokhu kuqhubekile ngathi kune-well, ngathi kunomthomo oqhumile wokuthandaza. Amagama azosifikela ebusuku semini. And bazalwane, I want us to pray nasebusuku, because umuntu othandaza ebusuku, he raised with horses. Because that's where the powers of darkness are strong. You raise with horses. I want us to pray and commit ourselves. This prayer is about committing ourselves to the Lord. Please open your mouth and pray.